really tough. Life is really tough. Ubonga uthando umculo we-Afro pop. Nginibingelele ngiphinde futhi nginemukele namhlanje ngaphansi kwe-TK Media. Igama lami ngu-Ande ngosabelo ngokamhlongo. Ngaphansi emsinga lapho ngiqhamuka khona. Ngicela nje ukuthatha leli thuba leli ngiyibongele kakhulu ngani zakwethu wonke umuntu osubscribe lapha ngaphansi kwale YouTube channel yethu. Mangokuthi ubungazo subscribe kuze kube namhlanje. Siyacela ngani zakwethu ukuthi ke nje-ke usubscribe uphinde futhi ulike, ushare umndeni wakho kanye nehlobo zakho. Ungakhohlwa futhi ukukhuluma nathi la kwi-comment section ngayo yonke into ehlezi sikhuluma ngayo. Ngaphandle nje sichithe isikhathi ake ngivele ngiphuthume ngingene odabeni engikuphathe lona namhlanje. Umculo waseNingizimu Afrika ubonga uthando kanjalo nemiyalezo edluliselwa kuyena njengoba ke nje kubukeka ngazuthi akaphathekile kahle. Lana ke sikhuluma ngomculi uSamukelo uLelethu odume ngegama lika something Soweto. Osevele kaningi einkundleni zokuxhumana ebonakala ehlile emzimbeni eluze iweight ngalendlela emangazayo nethusa abantu abaningi. Siningizimu Afrika ke sisonkana na wonke umuntu omthando womculo womculo we-Afro pop useceleke nje kuba nje ke kukhulekiswe lensizwa. Nayo ke lensizwa yalena ngekudala ke nje kunama-video thizeni ama-announcement esiwenzile evele ngawo emphakathini yasho ukuthi cha ayinayo inkinga bakithi kodwa ke ishintsha indlela yokuphila njengoba sekukhona nezinto engazidli. Ngokubika ke kwephephandaba iSolezwe layizolo lithe nje ke cha lensizwa ivelile obala esisho ke nje ukuthi cha ishintsha indlela yokuphila sekukhona izinto engazidli. Hhayi ukuthi iyagula, yingakho nje ibonakala ehle emzimbeni. Kanti-ke futhi nokuthusa abantu abaningi ukuthi-ke nje-ke sekunesikhathi igcinile ukudedela inoni elitrendayo ebantwini nelizwakalayo emphakathini. Lensizwa-ke iyikhulumelile-ke kanje. My name is something Soweto. Public announcement. I just wanted to address the recent thing that's happening about like people talking about my weight and stuff. That's why I feel to like and you're wrong, right? I am going through a lot, and I just wanted to thank everyone who sent a prayer, who sent like, you know, loving message and support. I really appreciate it. But Nico right also, like I'm not dying, like I'm okay. Siyabonga ke Ningizimu Afrika, sibonga kakhulu kini nonke nje ke nisahlalile la ngaphansi kwe-TK Media. Cela nje njalo ukuthi niqhubeke nje nihlale kanye nathi sizonilethela zonke indaba. Sibuye ngamandla, sibuye ngomfutho. Siyabonga kakhulu. Sikhulekise lensizwa Ningizimu Afrika ngoba izinto enjena sesizibonile.